Buyanda ubuciko bokuhlobisa umzimba ngezithombe ama-tattoos ezindaweni zabantu abansundu. Yini lena eyenza abantu abansundu babuthande kangaka lobuciko baziwa ke njengobabelungu nabelinye ibala. Ukuphenduleka kule mibuzo sivakashela ibhungu elinendawo yokubhala imizimba abantu eDeep Club ezone 6 eSoweto. Ukubhala umzimba akusiyo into onganqoma ngayo nje manje bese uthi uyokwenza i-tattoo. Lokhu ngenxa yokuthi ukuyenza kubhlungu kanti futhi ngoba iyinto yangunaphakade isithombe ufuna kusibhala kumele ucabangisise ngaso ungenzi into okuzothi kusasa ungabe usayithanda. Siqaleke sabuza lensizwa edume ngelikaThezi ukuthi uthini umbono ngenkolelo ethi umzimba uyithempeli likaNkulunkulu. We believe in into ezihlukile yabo. And as see believer whatever is believer kuyona. So I feel ukuthi since it's my body, I can paint it as much as I want. Yiphi tattoo ethandwa kakhulu lokushini? The main thing ngathi yamuva ama roses. Ayagijima bafo. Abantu bafika nezithombe abafisa ukwenza ama-tattoos ngazo kwesinye isikhathi indawo lama-tattoos eyenziwa kuyo izokumangaza kanti isithombe nesithombe sinencazelo yaso. I don't just do a tattoo just for the fun of it. It has to mean something to me. So the tattoo that I'm doing today, it's a lily that represents my mother's name. And yeah, because I already have a name, so I just wanted to add the lily flower. I-tattoo ubuciko bubhalwa ngo-ink okungelula ukususa uma ungasayithandi kepha ngenxa yokuguquka nokuthuthuka kwezemithi u-ink omnyama uyakwazi ukususa ngesibani esibizwa ngelaser kepha eminye imbala ayisuka isidalo esikhunjini. Kodwa khona namanye ama-tattoos esikhashana ongawenza uma ungafuni i-tattoo engasuki.